Lezi zakhamuzi zitholane phezulu namaphoyisa ngoLwesibili ngesikhathi inkampani ehlinzeka ngamanzi iJoburg Water ikhipha amapayipi amanzi axhunywe ngokungemthetho. Zithi ukuvalelwa amanzi kubeka engcupheni impilo yazo. Ndinomntana odisable. Lo mntwana lo uyazimoshela. Anikwazi ukumenzela iwashing because akunamanzi, iwashing igcwele endlini yomntana. Namaphilisi anikwazi umpha amaphilisi because akunamanzi. Into yamanzi iyasihlukumeza thina abantu badala. Ngoba kaloku nxa sivuka singena amanzi kufanele ukuthi sisele iphilisi ekuseni. Lanto leya isibangela ukuthi sibe dizzy. Osomabhizinisi bendawo bakhala ngomthelela wokugqoza kwamanzi. Ibhizinisi lami sengilivalile because I have to get water ukuthi ngiyosebenza because sebenza ngama-chips, ama-ice nento eziningi. Manje kusukuthi imali seyistopile manje nengiphila ngayo. Izakhamuzi zithi zinethemba lokuthi kuzoqhubeka ukulethwa kwamaloli amanzi njengesixazululo sesikhashana njengoba kusaqhubeka izingxoxo phakathi kwezinhlaka ezahlukene.